Ulinda Sibiya uMr Magic umehle ndoda ubusise uyenziwe ndimande. Asikubingelele siphinde sikomkelele kanjani kule channel ehamba phambili indaba zikaBhoqo mengabe umusha sicela wenza ubulungiswa. Uqiphize usubscribe button uqiphize na bell khona uzobona kwamavideo amasha namaclip esifakayo kule channel. Alright, okay. Namhlanje emsakazweni Gagasi FM umsakazo hamba phambili kwaZulu Natal KZN, the sound of KZN. Ulinda Sibiya kuhlelo lakhe iSunday Devotion ubusise uyenziwe ndimande wamfisela konke okuhle wamfisela khanya kodwa empilweni yakhe ubesecela kulinje Sibiya ukuthi wayenze indemand bonke abantu abakoyisana nabaqhuzayo nabakusukela nje kulezo kuxhumana ubafaka uvoicemail ungabaphendule ngale kokukhuluma kakhulu naye iclip etihlanganisele yona na kanjani ke namhlanje ke ngikathi ke uyenze indemand eyisimenywa eyisipheshethwa na kanjani ke emsakazweni ohamba phambili Gagasi FM kuhlelo likalinje Sibiya uzokhumbula ke phela ke ukuthi ke uyenze indemand waphakama ku Facebook wacela izwe lokho ukuthi ke anikele ngo10 rand ngo 20 rand ukuze kusizwe le ndoda ebizwa ngo-Elvovo Derango eyakhala bukhoma emsakazweni yasho ukuthi yalahlekelwa yikho konke eyinakho kwashabalala kwasani emva kokuba ke yahlaselwa ukugula kwaqhela nabangane kodwa ke nansi clip zizwele sengathi uNkulunkulu engakunikeza okudlulele. Ngiyabonga. Akube isiphetho sowa ngaphakathi ngokwemali ngokomoya ngokuthando nangenhliziyo bese uNkulunkulu ehlisa impophoma esuka phezulu ebese ungabaphendula abantu. Sunday Devotion with Linda Sibiya, Mr Magic. Sundays 6 to 10 a.m. Gagasi FM. Sound of KZN. Dumelang ligai. Ya. Repeat more Deben. Ngane ratu. Ngwanaka. Ngwanamme. Ngwanandade. Thina hayi Linda yintoni ngathi usichiya apha sinawe sipapa nawe kaloku ke. Good morning man, Gagasi FM, the sound of KZN. Mangikhuluma ngeline of Judah uJesu inkosi wafa waphinde wavuka. Kodwa if kunembokode esibona ukuthi ibhubesi vele ibhodle kwi-Facebook ibhodle kwi-internet vele bayilalele. Usisi yenziwe ndimande kwiGagasi FM. Good morning sis. Anjani bud? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Uyibhubesi elibhodlayo. Impela. So ukuthi you were listening and then you wabona ama video ka Elvovo Derango and then you are the one utabanda aba donate. Why utabanda aba donate? Ngoba into eyangithinta kakhulu Mr Magic ngiqale ngibonge nje ngeinterview wasenzela yona ngoba besingesize sibone. Thank you. Yes, siyabonga kakhulu. Into eyangithinta kakhulu abantu besilisa abakhuluma. Yo. Abakhuluma abantu besilisa baningi abantu besilisa ababhekene nenkingi. Sure. Abakhuluma. But for yena ukuthi eze la phakathi kwabantu engasenandaba nokuthi abantu bazombona a-admit ukuthi empilweni ngibe nakho konke kwaphinde washabalala konke kwakubhlungu nokubhlungu kakhulu kunakho konke ukuthi ke esenakho konke useyagula noma ngathiwa manje nakho qhubeka akasakwazi ngenxa yesimo akusona. Ilokho wangiphatha kabi kakhulu. So moqala ubona interview ayithatha video ifaka uThabanda ba donate ukhuluma noElvovo ukhuluma nabo. Mina I didn't know you bengakwazi ngikubona ku social media kuphela mase ngithi hayibo umuntu ngiyamazi nje then abantu abanje ngokhuzani asibashali izandla ukhuzani ufalabo ulimiti untencane saba ngujumbo uDJ Tira nabanye abaculi abaningi abathe basondela mafika izolo noZimdola naye wasondela noNjongo bathi bayasondela le influence engaka ubone wenza wawathinta wathi wenze njani ngiyazi ukuthi umlandeli omkhulu kaGcwensa the late. Yes. Yeah. Azange ize ngibathinti ngaposta nje ivideo ngacela ukuthi sisize icomment yokuqala engayibona kwabe kasisi uZimdola. Okay. Wathi ngiyakusupporta kakhulu asiqhubekeni emva kwalapho ke abantu abaku social media abangifollowayo nabangangifollow basho bathi bayawuseka umbono wami ukuthi simsize sizama umsupport. Sasingazi ukuthi sizomsiza ngemali. I-caption yami yayithi abangakwazi ukumsiza ngoba eyayingiphatha kakhulu kabi ukuthi nesandla asebenzi. So abakwazi ukuthi banganceda lapho. So bekwazi ukuthi bemsize. Sure. Kwase kuba nama comments asho ukuthi musuku lokhu ukhuluma keep i-account isenze lokho kusho nje manje. Ngibone abanye la
emhlanga I think Friday or Thursday wathi sisi Linda ngifake u10 rand wami omunye mama wathi ngifake u20 rand omunye wathi 100 rand izolo ngangena futhi lapha wale bengase 14 nakhona ngangena bangithi time magic vethu ngawufaka 100 rand wami omunye uthi ngawufaka 200 rand hayi vethu ingasibizi moyeni but out vethu sinayo siyazi besihamba nayo emnandini besigula nayo le out ama comments akhona negative angifuni sicile kuona ngoba umuntu nomuntu unento ayisuka ayibonile ufuna ukuyenza isho ungathini ngaphandle ka Elvovo khona umuntu ongadumile makhelwane kumthengela ibraai pack ukuthenga igrocer ukusondela eThuthani awugeza ugogo inyanga abantu besifazane wimbokode we salute you sizenze ukuthi uthande nje number 2 on top of saluting you your man is with you in the studio uyakusupporta into emnani le uyabona lento yenzayo right ungathini kubantu ukuthi into njengale to donate not even Elvovo kuphela nabanye abantu sibaxhaswe ngicela ukuveza lokhu Mr Magic ukuthi bekungakhona ukuqala kuElvovo okay yes but abantu abakhulumi abangathi abantu mangabe sekusizwa uMr Magic bese bethi nami ngicela ukusizwa khuluma ukuze sazi ukuthi yini obhekene nayo angeke size sikwazi mangabe ungakhulumi kungangaba idonation kungangaba imali kungaba ukudla mina ngiyaqinisekisa hayi ngoba ngithenga amehlo abantu akekho mina umuntu oseduze kwami mayikhala kumina ngamsizi noma ngabe ngino 200 rand nguhlephula phakathi ngimsize akekho umuntu ongathiwa namhlanje uyenza uhambe wayo ufuna umnikelo kodwa ekhaya kubo khona umuntu ekhalayo okhona umakhelwane wakhe oke wamcela usizo wangamsiza kodwa mangabe ungakhulumi angeke size sazi ukuthi unenkinga futhi ungakhulumi ngoba usuthi nami ngisizeni ngoba nisize ba beka inkinga yakho sibone ukuthi senze njani ngayo futhi asikahle ukuthi umuntu wayiphila kanjani before wayenemoto wayenemizi nomhlamba wayazi belokushini niyabona lo bhuti ukuthi bevele khona impilo ibinjalo but uma sekhulumile wathi hey naku ngikhona mhlawumbe imali siqoqiwe ka Elvovo imalini manje u300,000 engagcina kuyo but uke wangithinta ubhuti Elvovo wathi abantu basaqhubeka basafaka sure abamili ukumsupport nabanye babengithethisa ukuthi kungani ngithe sekwanele hayi ngoba kwasekwanele but nami ama negative comments ayisengikhathaza okay ngabona no man vele ukhula bakwenzile and sikucacise lokho ukuthi abantu abaphoqwanga azange ngifonele umuntu abantu konke lokho abakwenzile bakwenze ngothando amen bengaphoqwanga umuntu kusuke enhlizweni zakhe and akuyona idonation leyana umnikelo okhipha ngothando awuphoqa umuntu into esuka ngaphakathi kuwena yebo sizenze thank you so much sabonga kakhulu sizophinda siku-engage kwezinye izinto I know kuzoba ne-gala dinner ka Elvovo and then you'll be part of that gala dinner uyofika uzokhuluma bengiyabonga ukuthi sengiyakwazi eduze and then uNkulunkulu abe nawe isandla saNkulunkulu sikuvikela ebese ukuthi uNkulunkulu zonke izinto oyifunayo ngiyakukhulekela la ongasitsheli khona lento yenzayo umnikelo okukhuluma nomuntu othandana naye nomuntu abantu abaseduze I'm just making an example abantu aseduze kwakho sengathi uNkulunkulu engakunikeza okudlulele ngiyabonga akube isiphetho sowa ngaphakathi ngokwemali ngokomoya ngokuthando nangenhliziyo bese uNkulunkulu ehlisa impophoma esuka phezulu ebese ungabaphendula abantu Exodus 14 verse 14 uthi this fight is not for you wena be still ubayeke ungakhulumi sabonga ukuthi wena thiku Sunday Devotion with Linda Sibia Mr Magic Sundays 6 to 10 a.m. nawe ke nakanjani ke ungashiya ke uphala kwakho kwi-comment section after usizwile ke lenkulumo ebiphakathi ke kayenziwe Ndimande noLinda Sibia namhlanje emsakazweni Gagasi FM ezobongwa nje uyenziwe Ndimande ngakwenze kwinsizwa inkunzimalanga iDerango uElvovo emva kuba ke MCZ lomhlanganisela ke u300,000 womnikelo obuvela kubantu einkundleni zokuxhumana abantu ke bebefaka u20 rand u10 rand u100 rand u5000 u20000 nawe mhlawumbe ngomunye ke wabanikela siyabonga kakhulu danko